Hey dokotela, Msakazi. uyawuzwa lo mkenenezo? Ngizwa kahle impela msakazi. Kungani ndlela lo mkenenezo awungibuzi ngani? Ngiyafisa ukwazi mhlawumbe ngithemba ukuthi uzongitshela kungasikudala. Alright, ngibonile lapha einkundleni zokuxhumana uveza ukuthi umuntu ozonikela ebandleni laseNazaretha. Engabe kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi usuyayeka ebuyonini, awusekho ekhalangeni, usungale ephakameni. Msakazi nabalali bakho nemakhaya engakusho angizuyeka ngisayona mina esigcoka ijazi elihlaza. Kodwa ngihambe ngathola kwaba khona iphupho elangihlupha elifaka uNyazi inkosi yakwaShembe ngelinye lamalanga. Washo ukuthi uNyazi ngabona lungivikela ebusuku ngilele. Ngabothi indoda inkosi enamandla le. Engamelanga ukuthi noma kuthiwa kwenzekalani kufuna ngazi ukuthi uyini kimi lo muntu. So msakazi ngithe sekwenzeka lokho ngahamba nganikela ebandleni lakwaShembe nganikisa imali. Okay. Kwakhanya kakhulu. Ngase ngithi ebandleni lami oholwa ngimoya. Ngelanga elithile bengenza inkosi emakhandlela la eZayona. Officer akeze nemali emacoins noma imali eliphepha, imali ayithandile eza azonikela inkinga zakhe sawesibuyisa impepho, imali yakhe umuntu ayikhulumise. Yonke leyo mali iyofaka kuphi edziweni. Sase leyo mali emikso kuphi enkonzweni yakwaShembe, thatha imali emikso kuphi uNyazi lwezulu. Ukwazi ukukhanya izinto waye ngenze so. Angiyazi impumelelo yami ikuphi. Mhlawumbe inyama yami ilaZayona. But isikese kuvula impilo yami sikuphi sikwaShembe. Mhlawumbe isikese kuvula impilo yakho sikuphi siseJericho kanti wena ukuphi ukusindisiwe. Mhlawumbe isikese kuvula impilo yakho sikuphi size-TC kanti nokuphi useSt John's. Angithi siyafuna lapha emhlabeni sifuna ini le mpilo ukuthi impilo ndini ubhajwe kuphi futhi ungakuphi. Yebo msakazi. Ngicabanga ukuthi uyibeke yacaca. Mhlawumbe ke ucacisa kabanzi ukuthi into ezokwenzeka nini leyo njalo njalo. Msakazi like njengokunikela ngizaba ukwenza nje inkonzo mhlawumbe ngiyabona mhlawumbe kanye ngenyanga makufikile ngikholwa ngimoya ukuthi nomuntu ofuna kunikela akayeze nemali yakhe ama coins 1 rand 3 rand 10 rand ifakele imali ebeyisamba imikiswe enkosini nje sasa nje kungumgcibelo ngo2 iyahamba imali iyomisa enkonzweni yakwaShembe. Ngiyocela abashumeli ukuthi bangiphathele wonke lo mphako bawumikise enkosini. Ngiyakukholelwa ngengena kwami egate yonke into iyovela ikhayini nalabo abafake imandlana zabo ngoba kuthiwa unikela wonke umuntu wasekhayini khomama wakho abangasekho abaphila ngoba lutho uNyazi ayikho into eyolunga umsamo wakho ubheda. Cabanga ukuthi ke izwakele dokotela uma ngabe uyibeka